Yeah. Sanelos phezu kwe-mic. Ya namvuka ekuseni nje ya. Downloadela ama-beats. Sure yeah. Ngase ngikhiphe kulesifubeni kodwa ke ya. Yeah. Contrary, doing it different. Different. Eyami inhliziyo ibuhlungu ngaphakathi ngifeel isibhobo. Izinto ezenzekayo kimi azimnandi nhlobo. Abantu engibathandayo, abantu engifuna ukuphila nabo, ibona abangishiyayo, ibona abagive upayo, ibona abangachavi ukuthi iKruger lisaneplani. And akukho lula ukuthi izinto ngizenze fast. Ngiyafisa ukuba mnandi, ngiyafisa ukuphatha irandi, ngiyafisa ukuthola uthando, ngimenze umfazi umanakazi. Bafowethu, ukuthi anazi impilo ingumgqilazi. Ngangibona ngilula istrati, uzitshela ukuthi konke right, ungibone nginisalutha, ngishela nama-jokes, sibheme nenkantini, siphuze utshwala, kube right, kodwa deep down in my heart mina ngiyazi Inhliziyo ibuhlungu. Kodwa ngifuna ukuveza 'cause angifuni ukudabukelwa. Abantu bayahleba, abantu abasizana impela. Inhliziyo ibuhlungu, inhliziyo ibuhlungu, inhliziyo ibuhlungu. Eyami Inhliziyo ibuhlungu, inhliziyo ibuhlungu, inhliziyo ibuhlungu. Eyami Inhliziyo ibuhlungu, inhliziyo ibuhlungu, inhliziyo ibuhlungu. Eyami Inhliziyo ibuhlungu, inhliziyo ibuhlungu, inhliziyo ibuhlungu. Ya, ngezwa ngaphakathi, ngakho nami ngivula isifuba, ngithi angijule, ngibhodle njengenkomo ke, ngibhonge. Impilo yami ayikho mnandi, ngizifila ngilonely noma ngihlezi namajita, vele ngathi ngaba ngedwa. Yazi ngiyabhoreka everyday, ngiyacabanga omunye angaze ayitshele ukuthi angifuni kwenza lutho, ebona ngihlezi ekhaya, ebona ngihlezi ngenzi lutho. Izinto kayihlangani, mhlampe nje nginamabhadi nobhebu uyangixaka, uthena kimi angithola intombi, kodwa-ke ngiyabamba phela, ngithi kangisebenzi. Izinto ezizabwaqa ngiyazisaba, ziletha igazi, zifaka nefamily, zifake wonke umuntu enkingeni. Mina mangakudalele ukujabula, kungcono ngeke nami ngivuke ekuseni, ngivuke ekuseni ngekho emseni. Ngangena ku-inthanethi, ngalidownloada le beat, ngalifaka emadlebeni, ngalilalela, limnandi. Ngibonge, ngibonge nje lo mfethu akhandela i-beat, alimnandi ngempela. Dankie Sumkhonto. Ya, ulibeke izothi emva kwe-microphone. Ya, umsaneluzi lo ayizi-representa. Sure, inhliziyo ibuhlungu mfethu, njengoba nazi emhlabeni impela i-rough. Ya, kodwa kumele uzazi futhi ubonge ngemuva ekuseni. Inhliziyo ibuhlungu, inhliziyo ibuhlungu, inhliziyo ibuhlungu. Eyami Inhliziyo ibuhlungu, inhliziyo ibuhlungu, inhliziyo ibuhlungu. Eyami Inhliziyo ibuhlungu, inhliziyo ibuhlungu, inhliziyo ibuhlungu. Eyami Inhliziyo ibuhlungu, inhliziyo ibuhlungu, inhliziyo ibuhlungu.